ayikho into enzima engingakayiboni njengalo yenzayo. Abantu nakumiswa amathende babona ungathi kuzothathwa imali. Kodwa ukuthatha imali uphinde uyibuyisele ebantwini. Uyazi mina bengithi niyoshaya izandla la. Leyona ke le nhlaba wamthinta uJehova ezulwini. Ngesikhathi sovuna uNkulunkulu esekubhasela bazawuqala bathi unesalamusi. Nginenhlanhla mina uGumbi ungangibona ngathi ngiyozela nje. Nginayo inhlanhla yokubizwa emathendeni amaningi. Amanye awa ngithi nangifika kwenziwa izinto ngithi ngiyoshumayela sengilimele. Ngeke ngikhohlwe ngakungase Bushbuck Ridge le ngalimala. Kwabizwa isalukwazi sazobekwa la mashini. Kwathiwa namhla sinikela sibeka imali einyaweni zalogogo. Nami ngangiphethe 200 wokugcina. Ngajikjela esalukwazini. Imali yabangale kwamaqakala esalukwazi. Yayibheke emadolweni la yakhona. Uthe kusuka kwathiwa masithandaze. Kwabizwa uSecretary. Ngesikhathi kuthandazwa kwathathwa yonke imali yesalukwazi. Sabathi isalukwazi manje le benginikwa yona. Wathi hayi besibiza ngawe thina umnikelo. Hayi bona le ngaseBush. Into ziyenzeka eBush. Into ziyenzeka.